angisajulekanga. Phathi ungidlulelene ngoba ngibonile. La emgwaqeni. Ungibonile. I'm tired. Anginamazi. Angisacobezela isiphongo. Cha. Ngithe mama ngidla imali yami nge-enjoy bakithi uthenge yonke into. Because ngisavile mina. Hayi bajozi. Usavile? Hayi jozo. Jozi siza. Girl. Hayi bajozi. Ngiyabonga bakithi. Ngicela ngizothenga imoto. Kasi ngiyiphethe ngithe Cela uthathe imoto sisinamba yami ukuyibhaye ngo-WhatsApp. Hawu ngathi ngilahlile-ke nalethe game. Mina ama-drawing. Ngibuye ngishiye emsebenzini. Ngbo, guys, ngibhaye i-tag. Hasa yini? Wa-order one nomasho. Ayo-2 engiyangazi singayilahla nini. Futhi ngilahle yesibili. Angiyazi kade yanyamalala lena yanyamalala. Ngisanda kufika ngibuye ematshisini la. Ubuwenzani izolo manje? Izolo kusihamba nje le-2 Angazi ngiphuze utshwala. Hey nami. Ngabe kubhotshisi kuphela ujeqelo kodwa namhlanje ujeqe wami. Ngageza. Ma. Ithi orange. Ngibona ngageza. Ngalunga ngahamba ngaye emoli ngayondosa. Sabuya. Sahambisela umama ngelothi ukudla. Ukuthi mekadile lapha. Ekadile Njani? La, besivaliwe la ukuthi bengangena noma kanjani. Bekadile. Hambisela yena. Besivalele. Abantu abangenayo. Futhi bengangeni. Bengangeni notshwala lokugcwele ngathi ijupha ngokubona ilitho ngesisayo sithekwini. Nalapho. Ngathi ngakhumula i-shirt ngenisa umoya ngiyashisela. Yini? Shukudla ngabele. Shukudla ngamabele ko-live. Cha ngiyashisela phansi ngathi ngangena umoya. Bese sabuya kuhambe mangelothi ngahlala, ngelothi Khumula. Ngicabanga ngisela ngo-bra guys. Ngihambisa umangelosi kuphi? sabuya kumangangelothi sahlala endlini. Senzani ikhanda. Asebusuku kwafika uDidi nobhuti wakhe. Bese ngabuya ngageza. Ngalawo. I was up to nothing yesterday. Same. I was sleeping the whole day. Ngabuka i-Stranger Things. Ngizama uku-catch up. I'm season 4. Ngisakungiyari elazi usisa ngiyikhohliwe leya series but ayimnandi.
and then nga-invite elinye i-visitor nje sizongivakashela. Yeah, it's strange nje. But ngithanda i-vibe ye-visit. Hello Bele, thank you. Khumula, hayibo guys. Sala ngawo sizovala amehlo, okay. Ngiyadala guys, kuyashisa kodwa. Nathi nje ngakhumula i-shades. Hayi, ngingenisa umoya. Yo. Nikuphi guys, nenzani? Khiphani uDecember phela. Leso stranger sithemba sibonisa ngebele, hayibo liboniselani manje ibele? Cha. Ibele lami libona yimina kuphela. Guys, odinga imoto ngicela sithi number yami lapho kuyibhaye ngoWhatsApp. Angifuni ngiyabona nje ngizokhumula lonke manje le-shirt because ngashisela. Kwaze kwashisa ngikhipha umkhove etsheni. Inalo lona ipeni. Usheng, angimazi guys. Indawo ahlezi ngibuza ngoSheng. Angimazi. Usheng akasesebenza ngakhona. Uma udinga imoto futhi sizoxhumana nami. Amkhaya. Lapho-ke ngikhaya sengiphinda phakathi kwakhe. So ngalo ushebe asengiyile. Ubusisantoni izona? Yabona silapho. Hayi sineke kazi indoda kabani lena. Ento panje. Umkhaya hayi singiyazisela yo. Samukela ushebe ka. Awusenze. Ngama ekhona lapho khona ifan eduze kwami. Ungayendawo. Ngiyabonga bayithulana. Ngoba ngihle guys ngithenga imoto. Sisa number yami ukuyibhayo ngeWhatsApp ngenzela ama-application ey'moto. Uthini umasikandi phisa ngikuzwa yazi? Mazide ubuhle omngaka kodwa ngiyabonga bakithi manda kusemnandi. Ngiyangicheka nje guys sengizoya kwi-meeting. Sele 2 minutes i-meeting ngiyaqala ngo7:30. But ngicela ukuthi abadinga imoto bebe ngeWhatsApp. Yo, ngithini indaba yokushisa. Kodwa ithi still kune-aircon la siyakhona. Morning my everyday crush. Unjani official 80. I'm happy to meet you. Meet you, no. Ngisho lo yababa umkhaba hayi uyimponyela umphathi wemali. Nokubaba umkhaba manje. Ukhuluma ngani masikandi please? Anivali iy'moto ne-guys sibantu bathi izolo since bekuyi-holiday besingekho emsebenzini. Akithi abantu bayayithenga iy'moto. Lawa nje kunemoto ephumayo namhlanje. Nekasema lami esedilivele imoto le empangeni. Yabo ukuthi uDisemba nina abantu bayidinga iy'moto. Futhi-ke abantu banamabhonasi kulo Disemba. So nje iy'moto la yithenga khona kakhulu manje. Yeah, Potchefstroom halfway, but some deliveries siwenza yonke indawo. Yabona nje ukuthi sizoya empangeni namhlanje for i-delivery yemoto. So now ngisho ukuthi useJohannesburg, Cape Town now. Sinamba yami kuyibhayo ngoWhatsApp ngizokudeliver imoto mina mawuthi ngawuzukhona ukuzoyilana. Reverend.
Noma kanjani? Wami uhlele namhlanje yazi ngizokushaya. Ngizongishaya kabi lasimanga. Nayi ingane bo. Hayibo. Nayi le ngane. Hawu ngimdala simanga ngimdala. Ngimdala. Hey, angijoni nama 2K mina. Angijoni nje nama 2K. Okay guys, so ~7 so kumele ngiye kwi-meeting ngizobuya ngi-check. But odinga imoto ngicela isithi number yami lapho kwibhaye ngo-WhatsApp. Yes, ama-truck akhona nawo angisabona kahle ama-comments but inamba yami khona kwibhayo.